Nginiphethele itopic eshisayo abhala amantombazane achithayo eSoweto. So umngane wami ayingitshela izolo ne uthi ingane wakhe ne ulale nemfana ne kabhasta icondom. Bicela lo mfana njalo ne after a few days ago walala nomunye umfana futhi, yabo. So ngathi kwenzekile i-condom ngazi kwenzakaleni, but usola basebenzisile i-condom mara usola ukuthi njengoba pregnant manje ne upregnant, no, she's pregnant now, usezele manje umntwana. So usola ukuthi ubaba umntwana lo wesibili wesi-2. Mina ngithi ulo oqala, nithi noma comment section commentani guys. Mina ngithi ulo oqala because ibhastile i-condom manje. Ngenzeka ulala lo wesi-2 sevele sesikhona isisu, sevele pregnant, yabo, cause ngeke umuntu alala nawe today ngelisasa sekahlanza seka no, that a few days ukuthi kubonakala ukuthi yabo ayivele sihlale same time, yabo. So yeah, ngenzeka sihleli ulale naye sesihleli vele lesisu, yabo. Amantombazane athi sota ayafeba, ngekelana ukufeba amantombazane bayithanda ipipi. But they love upipi, they love umpipe, bathanda ukuphayipiwa. Ngenzeka la majida anemali lawa, because amantombazane yawazi awafebi nje nanje, afeba la kunemali khona. Athola la majida apholo nama-ini, bayibona intombazane bayibona ukuthi uyasebenza and all those things, izoyilahleka kuwe and uzokutshela kahle ukuthi singayisebenzisi i-condom ngoba ufuna ukutrapha ngomntwana. Kanjalo amantombazane osebenza kahle unayo yonke into, uneyimoto, ebona ukuthi imali khona la, uzoyenza sure ukuthi akumithela, yabo. Mase uthi awufuna ukondla umntwana athi hayi amadoda izinja inini mali isigebengu, scam. Amantombazane uyikema, amantombazane yikema straight, ikema, scam alert lisi, scam alert. Intombazane bawuthi uneyimali zonke everything athi hey asilalo yena uyajova, unamanga akajovi unamanga. Noma ukubonisa iproof unamanga akajovi, ufuna ukuthi ummithele, umchamele, bacela ukumchamela atraphe ngomntwana. Ngathothi vele sekamithe umntwana ngiyindoda, then sekafuna ukuthi umntwana wele kuwena. Kanjalo amantombazane. Mina ngajwayele intombazana enekuku e-tight emnandi futhi intombazane. So le ntombazane le yathi kimi basilele ne athi ingasisayenze isikole siyikhiphe condom yamlimaza, cabanga. And then wathi yena usola ukuthi upregnant. Ngathi kanjani upregnant kodwa uthe sizingezange uchamele ngaphakathi. Wathi ngichamelile ngaphakathi, ukuzwile ngizazange ngichamele ngaphakathi. But indoda bachamela ngaphakathi iyawuzwa phela ukuchama, ngichamele ngaphandle. Kanti ulale nomfana kuthiwa Raymond. So ngacheck iFacebook yale ntombazane le. Mangiyichecka atholakala ukuthi hayi nomjidi yabuza Raymond, yabuza, hayibo baby, are you pregnant? Hey, wayazobuza ukuthi pregnant na, umchamele. Ngivele ngathola ama-chats akhe after a few days sehleli lapho sinama video yami, ngathi athi check ifoni yakho. Mangithi ngacheck ama-message ade khuluma nomngane wakhe, bathi ukuthi balalile 3 rounds without a condom, 3 rounds umchamele 3 times. There is no way angamithi, mara zangamithe. Thank God, thank my ancestors zami ukuthi zangamithe lo muntu omzane leyo. If bekamithi yo bengizofa i-maintenance, ngazi uku-maintain intombazane edom. If we maintain a stupid woman, yo intombazane is DDD with the capital D. Hayi intombazane yo. The word stupid sounds so simple. That is an idiot. Ithiwa ngesilungu is an imbasali le ntombazane yo. Ufele wonke ama-subject akhe e-college, namali ngizobathi usasekhona leya college, ufele wonke ama-subject. Yena uney'bune ey'nkulu, amabele amakhulu, unengane vele. And mina ngithandwa la mantombazane nabantwana already, angazi bangifuna la mantombazane nabantwana, yabona. Yo nomunye izolo ngitshela esinye futhi story on another video guys. Yo siyabuya, I'm gonna tell you a lot of into ezenzakala kimi guys. Yo, don't forget to subscribe, click on the notification button. I'll be back with the next video.
Hallelujah.